Yes. Nkosi yasi. Yes. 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 Nkosi. Yes. Oh. Nkosi. Yes. Oh, Nkosi. Ah. Uyosi, wena Nkosi, uyosi. Wena Nkosi, uyosi. Wena Nkosi, uyosi. Hey. Uyosi. Hello. Kuyaphileka lapho Nkabi? Kunjani Nkabi yami? Kuhle kuhle kuhle. Eh, Uyayazi ingoma F33665? ingoma enjani? Ngoma F33665. Ngiyayazi Nkabi yami. Eish. Manje ngishoda imali yokuvota la manje nginale airtime encane nje. Ngithange ngikuthinte mhlawumbe ngawenza uplan sengivusa amaphupho amahle nje emini ilanga libalele la. Ngezani? Ngiphupha la sengathi le ngoma lesihlukanisa ngayo unyaka lethi wena Nkosi uyazi yonke into iyalunga ezweni kuphela corona kwenzeka yonke into esengiwu-president wase-South Africa. Uba ngathi la ngihamba khona nginemali eningi kusho ukuthi ngisazoba nemali manje angihlala udabeni ngicela ulokhuzane la ungizame yazwa ungizame nje noma ngo-500 ngiyokubona nje mase iwinile le ngoma ngifuna ukuvota Nkabi. Ya kuyabheda Nkabi yami. Kuyefika Nkabi yami. Ngizolokhuzana-ke ngicela uthenge noma i-arbiter uzobambisa nge-arbiter ngathi ongethembi uzobambisa noma nge-arbiter uzoyibuyisa mase ngiyibuyisa ngoba ishube kakhulu. Nkabi yami kubi ngempela Ngiyazi ukuthi awusangithembi but awuzame nje uzobambisa noma nje nguko-Brentwood noma uzothatha lo mbhede-ke lo yezwa uthathe lo mbhede lo wami-ke mina angisazulala manje akusalalwa manje kuyoze uDisemba manje yabo anginankinga nokulala ngicela uthathe lelo khuzana lo mbhede okwengoma F nje ukuthi sibuyele ithemba ezweni. Bengingenza njalo Nkabi yami manje inkinga kuyabheda Nkabi. Kubhedela Nkabi yami kuyefika into ziyehlika nje kuyabheda. Ngicela ungizame noma ile stokfela sotshwala nesihlanganisayo ngiyakuthembisa ukuthi kuyothi kushaya ukhisimusi nje kuyobe into eseyi-right uzobamba lo mbhede lo or Nkabi yami ngeke ngisakwazi ukuthi manje nginyakazise inhlelo Nkabi yami kuyabheda impela. uyayazi le ngoma-ke? Ngiyayazi le ngoma. Ngithi uyosi wena Nkosi uyosi wena Nkosi uyosi wena Nkosi uyosi. Nkabi yami ngiyacela sengikhuthuze lokhuzana nonyaka nje Nkosi yami uma nje ingavotelwa kahle inkinga nje anginamali Nkabi yami. sengikhuthuze yonke into la but wena uma ungazothatha lo mbhede late mina ngiyobona ukuthi ngilalaphi angisenandawo nokulala uthathe noma amadadla uthathe yonke into nje liyana manje ngolokhuzana ngoDisemba yabo mina ngiyobona ukuthi ngilalaphi uma ngivotile nje. Sikhuluma nje Nkabi yami ngihleli nje emthunzini anginqanwanga kanjena anginawo yilo. Oh Nkosi yami Nkosi yami noma nje angazi ungizamela noma kumashonisa mina ngiyobona wena uma ubambe lo mbhede nje uyazi ukuthi uwuthanda kanjani uyosi ngiyakucela weNkabi. Nkabi yami kuyabheda Nkabi yami manje mangiya kumashonisa ngiyele wena kanjani. Wenkabi angathi sekuzophela nale airtime le bengithi ngicabanga bengivote ngayo angathi awuyazi into oyisifunayo ezweni yabo. Kuyabheda Nkabi yami. Wena usuvotile angithi?
mina Nkabi yami kuyabheda kodwa bengizavota mina Nkabi yami asekusondela isikhathi kahle Oh, so usazovota nje masowuthola isikhathi wenze sure ingoma emnandi leyo ishoyo le nto wena Nkosi uyazi ungiboleke noma ulokhuzana ungitransferele noma u-30 rand nje yabo ngithi nje fahla nami Nkabi yami kuyabheda Bowuzothatha nje yonke into nale ncikazi yasezweni uthathe yonke into ama-arbiter umbhede mina ngiyobona ukuthi ngilalaphi masidumisile nje ngoba kuyaphoqa Nkabi yami angizwa anginawo u-20 rand u-30 rand Nkabi yami ayikho kwayona imali kuphela nala ma-minutes manje bengiwathengile la ngithi ngenzela ukuthi kube ngcono ezweni but ngizobona ukuthi mhlampe ngizodayisa noma inkabi yenkomo lapha ngoba zikhona zona noma ngidayisa izinkukhu ngoba yikhona zona but ngizobona ukuthi ngenza njani wenze njalo-ke utshela abangani bakho batshela abangani babo ezweni uyosi wena Nkosi uyosi wena Nkosi uyosi awu Nkabi yami kwaze kwamnandi khuluma nawe ize kubheda nje vele nawe uyazi nje ukuthi make ngacula nje liyabuya ijembo wena Nkosi njengoba phela ngithi sowehlukanisa unyaka ngidlali asiwehlukaniseni angithi ngegospel ezweni sifike singene kahle nje onyakeni ngoJesu iyophela nalo corona kuphela ama-mask sithandaze Nkosi yami singalokwane sidansele ingoma ezigcwele ecaleni kunjalo uthi ngikwelete la i-airtime la ngizama ukuvota bye sharp futhi Nkosi Nkosi yami makhethi sazowathenga mase phela unyaka sesivotile